Give. Ne? Kahle hle i-giving, it's divided into three. Number one, it's tithes. I-tithe is the order from God, ne? Lapho vele uNkulunkulu akafuni incazelo, akafuni lutho. Fanele ukuthi masifika ku tithe senze njengoba uNkulunkulu afuna ngakhona, ne? Kukhulunyiwe kakhulu izolo ukuthi when it comes to i-offering, ne, sisa ntenga ntenga, ne? Lokukhuluma kuyanceda, ne, ngoba kuyenza ukuthi omunye nomunye ophakathi la enkonzweni ahamba ayozihlolisisa kahle, bese uhlalisa kahle inhliziyo yakhe, avume ukuthi uNkulunkulu amsebenzise, ne? Okay, sithe ku tithe uNkulunkulu vela akafuni ama explanation, ifanele ibe kanjalo 10%, ne? Bese when it comes to offering, uzonikela ngendlela wena, like ukuthi wena unani, angisho, ene unikele ngani? Ngenhliziyo evumayo. Unganikeli ukuthi ngizathini ngoba bayayifuna le mali, ngizomane ngifake noma ngifaka malini, angisho? Bese kunale bathi yini, yi free will. I free will kuphuma kuwe ukuthi wena ufuna ukunikela kangakanani, mhlambe enkonzweni noma unikelele abafundisi, like uku-adda mhlambe kuma groceries emakhaya or whatever, ngisho. Yeah, manje masifika la, most of us, ne, sinalento leyo ukuthi imali masiyikhipha sikhiphela ubani? Umfundisi. Sensi enricha umfundisi. Akusinjalo, bazalwane, ngoba sila enkonzweni zinengi izinto ezenzakalayo. Kungimanje sihleli, kuyakhanya, sihleli phezulu kwezitulo, sihleli senza ama meeting, kufuneka ini? Yona imali, angisho? Okay, bengizocela umama uMotha, Mamotha, yazi ngiyazikhohlwa lesibongo sakho, jwayele legama. Okay, ngicela uMamotha angifundele laphayana encwadini ka uJohn 3 chapter 16, ubona ukuthi uNkulunkulu yena wasithanda kangakanani singabantwana bakhe. Azange abheke ukuthi, hey, lezoni lezi angeke ngikhona ukuthi ngizibuyise, kodwa wayenza iqhinga lokuthi thina siphinde sibuyelane naye, ngoba bese sekudeni naye uNkulunkulu, ne? Wathumela indodana yakhe eyodwa enguJesu Kristu ukuthi ize izosifela emnqamlezweni ukuze thina siphinde sibuyelane noNkulunkulu, ne? Mamotha uzongifundela uJohn 3 chapter 16, bese ungifundele uMalachi 3 u8 to 10, bese sigcina ngoLuke chapter 6 uverse 38. Amen. Amen. Bazalwane. Amen. Ngiyanibingelela, bazalwane. Amen. Ifundeka ngalendlela uJohn 3 u16, uthi, "Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezele yodwa ukuba yilowo naloyo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade." Amen. Amen. Sisiya kuMalaki. Malaki 3. Malachi 3 verse 8 to 10. Amen, bathandekayo. uMalaki yena ufundeka ngalendlela, Malaki 3, singizoqala la ku8. "Umuntu angaphanga uNkulunkulu na? Nokho niyangiphanga. Bese nithi, 'Sikuphange kanjani na?' Ngokweshumi nangeminikelo. Niqalekisiwe ngesiqalekiso, nokho niyangiphanga, sizwe sonke. Ngenisani konke okweshumi endlini yengcebo ukuba kube ngukudla endlini yami, ningivivinye ngalokhu, usho uJehova Sebawoti, uma ngingayi kunivulela amafastele asezulwini nginithululele isibusiso." Kunokweneleyo. Amen. Amen. The last Elandelayo. one is Luke 6, verse 38. Amen bathandekayo. uLuke 6:38. Ehe. Amen. Yena ufundeka ngalendlela bathandekayo, Luke 6:38. Amen bathandekayo. Amen. Uthi yiphani khona niyakuphiwa, bayakunipha esifubeni senu isilinganiso esihle, esigqushiwe, esigqishiwe, esichichimayo, ngokuba ngesilinganiso enilinganisa ngaso nani niyakulinganiselwa ngaso. Amen. Amen. Oneyesilungu angasifundela. Siqala la ku John 3 verse 16. Ah. It was shown. Okay, it's fine then. Amen. Amen. Okay, sizwile ne ukuthi uNkulunkulu wasithanda kangaka waze wanikela ngendodana yakhe eyodwa uJesu Kristu ne ukuthi eze azosifela ukuze sibuyelane noNkulunkulu. Bese lapha kuMalachi uNkulunkulu uyasho ukuthi niyangitsotsa. Kusho ukuthi Amen. Eish. umama Siphiwe wayibeka le ndaba wathi kunabo Ramsey baphakathi la enkonzweni. Amen. Abotsotsa baphakathi enkonzweni ne abatsotsa uNkulunkulu. And laphayana kulokhu uNkulunkulu uthi mangabe uyapha naye uzokupha akuphe ngokuphindiweyo ne. Most of you guys ni ngama living testimony wokuthi uNkulunkulu uyaniblessa ne, uyaniblessa. Mina ngifuna ukukhuluma ngemfihlakalo yokunikela ne. Yinto nje engijwayele like ukunikela, you check ukuthi you identify ama needs akhona mhlambe enkonzweni, u identify ama needs akhona kuma individuals thina esihleli phakathi la enkonzweni, ukuthi umamzibani bani yini into mhlambe engingamsiza ngayo, bese uyahamba uyomsiza ngaleyo nto leyo. It's part of offering, ukunikela ne. And then mangabe mhlambe enkonzweni kukhona mhlambe okushodayo, mawuhamba wena uyokufuna ukulethe phakathi enkonzweni, nalapho uyanikela. Unganikeli uthi hayi, kufike la sokhathala khona uthi hayi ngiyanikela kodwa kubonakali. Kuyabonakala ne, anisha unikele awufuni khomba thina ukuthi thina sibona kangakanani ukuthi wena unikela kangakanani. Likhona ilihlo elikubhekile ukuthi wena umsebenzela kangakanani uNkulunkulu. Angisho masenza izinto asenzeli ubaba umfundisi, asenzeli umamfundisi ne. Nanoma size la enkonzweni asizanga kumamfundisi, asizanga nakubaba umfundisi, size kuNkulunkulu uqobo lwakhe ne, okungukuthi sifanele simsebenzele ngazo zonke izindlela ne. Siyaphila, okokuqala nje ukuphila, it's a gift from God. Ukuba uNkulunkulu akasiphanga lokuphila, noma kunini uNkulunkulu angayithatha impilo yakhe ne, but ngoba usasithanda yingako sikhona ukuvuka. Yazi mawuvuka nje uphaphama uthi uthola ukuthi umphefumulo usanamathele enyameni, kubalulekile kakhulu lokho ne. Ungavuki lapha embhedeni bese sowuyogeza wenza zonke izinto ungakambongi ukuthi ngiyakubonga Nkosi, akusiko ukuhlakanipha kwami kodwa umusa ovela kuwena. Asimbonge ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu ne, simbonge simdumise ngazo zonke izimo. Mina ngifuna ukunenzela my testimony ukuthi it was on the 2nd of February 2023. Mina ngavuka ekseni ngakhuleka as usual, mangiceda ngaye ebhavini, mangifika ebhavini ngageza kahle ngaqeda, mangiqeda la sengigeza amazinyo ngizipreparela ukuyapi emsebenzini. Yazi kwavela isimanga, ngavele ngawa khona lapha ebhavini eceleni nje sengiqedile. I was like, "He, manje kwenza njani? Okay, ngiwile but angisafeel my part from here to downwards." Angazi kwenzakaleni nami namhlanje. I cannot tell ukuthi kwenzakalani ngami, but leyo nto leyo ngayikhuluma ngisho nasendlini. Abantwana mangilele, mangisalele lapha phansi, ngizibuza ukuthi manje kwenzakalani, ngizosukuma, angizosukuma, ngoba manje angisazizwa, angizizwa izinyawo zami. Niyangizwa ukuthi ngithini, bazalwane? Ngisahleli njalo, ngimemeze umyeni wami, ngimemeze kuthi mhlawumbe uzeza azongisiza. Azange angizwe. Ose owaba seduze kwami uNkulunkulu. Ngaqala ngathandaza, ngathanda. It was 30 minutes yonke ngihleli lapha phansi, ngingazizwa izinyawo zami ukuthi ngisazophinda ngihambe, ngisazophinda ngiligcoke ikwayikwayi, ngisazophinda ngiye emsebenzini, noma sengiyoba yinto yokuphushwa impilo yami yonke. But ngegrace kaNkuluNkulu mina ngagcina sengizizwa. After isikhashanyana leso, leyo 30 minutes, ngezwa abobhonzo se banyakaza, ngavuka, ngizwa kahle ukuthi umzimba wami uyangisinda. Ngiyawufosta, ngithi yazini la ngenkani, uNkulunkulu, mangabe kuyintando yakho mayenzeke, kodwa makungeyona intando yakho akuyokwenzeka lokhu okwenzeka kimi namhlanje. Ngavuka, ngatotoba, ngaye ekamareni. Mangifika lapha ngithola umyeni wami, yazi uzilalele kamnandi enhle, kuyakhona. Ngamvusa, ngathi, "Hey, vuka phela la, bese kuyingozi." Athi, "Kwenza njani?" Ngithi, "Hey, mina phela bese ngiparalyzed." Athi, Hayi, namanga man." Ngithi, "Hayi, ngiyakutshela." Ene mangihamba abona ukuthi man uqinisile lo muntu, angikhoni ukuhamba like usually, you understand? Athi, "Manje uyaya emsebenzini?" Ngithi, "Hayi, iya, ngiyaya emsebenzini." Athi, "Mana noma nje?" Ngithi, "Ya, ngizoya. Wena vuka ungikhaphe, ngoba mhlawumbe ukudrive kuzongihlula." Cabanga, ngifuna ngikhapha ungishiye emsebenzini. Mangifika emsebenzini abangibona ukuthi hayi man, namhlanje awusi right, kwenzakalani? Ngafika ngazihlalela nje eofisini, ngaba busy ngengibusy ngako, ngahlala khona. Umntwana engisondelene naye kakhulu weza, wafika wathi, "Hayi man, mama, namhlanje kwenzakalani?" Ngithi, "Hayi, ungaworry mntanami, cishe ngibone yazini, cishe ngicross amafu or njani, angazi nami, but uNkulunkulu amuhle, ngivukile, naku ngikhona emsebenzini." Ngathi mangichayisa ngibuye emsebenzini, ubaba Mabohwane wangithatha wangimikisa endlini. Ngathi mina manje ngisayokhuleka enkonzweni, ngoba ngisayoqedelela lento eqaleleke la ebathroom. Mangifika la enkonzweni ngathola vele kunganamuntu. Ngazi worshiphela, ngaworshipha, ngakhuleka, abazayo bangijoyina, sebangijoyina, ngabe sengiyabatshela itestimony yami ukuthi yazini namhlanje kwenzeke into eso, ene ngiyambonga uNkulunkulu ngoba naku ngiyakhona ukuhamba. The following day I was healed until today, guys. Ukunikela nokumkhonza uNkulunkulu nokumthemba kubalulekile, ne? Singathi sisayohlola kwasobantu, baningi aboNkulunkulu, but uNkulunkulu othembekile, obonakalayo ngaso sonke isikhathi nasebunzimeni, ongafuni nesenti yakho mangabe sowuyamkhuleka, uprayer direct to him, yena uletha ama miracles direct to you ukuthi ukhona ukuma ukhulume ngaye, ne? So bazalwane, asingayithathi kancane indaba yomkhuleko, asingayincane indaba yokukholwa ngokweqiniso. Singayofuna labafundisi laba boma miracles pastors. Sinabo abafundisi la eSouth Africa, ne? Asisupporteni bona. Amen, bazalwane. Yeah, asihambeni sokwenza kahle, bazalwane. Ya, la besingayenzi kahle khona, asiqaleni sizithintithe, singaboni ngathi sifuna uku-enricha someone. Le sonto le lesilibonile ngale, nilibonile lihle njani? Hayi cha, silweni, asilweni ukuthi ngelinye ilanga sizibone singasekho la. Singale simbonga uNkulunkulu naye lelanga sowudlulile emhlabeni uzothi nceku yami elungileyo wasebenza wenza lokhu wenza lokhu. Ungafuni ukupraiswa ubaba umfundisi noma mfundisi, ukhona uNkulunkulu uzokutshela one day ukuthi wena wenza kahle emhlabeni. Amen. Omunye nomunye ke manje angathatha ke umnikelo wakhe mangabe bekhona extra nyana usaluyikhipha nayo ne bese uzoyifaka la ne leyo mali yakho leyo oyiphethe ozonikela ngayo la umtshele uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngicela 1 2 3. uNkulunkulu uzokwenzela ne uzokwenzela na kanjani. Amen. Worshiping team ningacula bese abazalwane basukume bazonikela. Ngiyathandwa ngingubani Ayethe, Nkosi yami iyathanda, ngiyathandwa iyathanda, obayethe, obayethe, iyathandwa, iyathandwa nina, obayethe, obayethe, iyathandwa, iyathandwa ngikuba, obayethe, obayethe, mina ngiyathandwa, ngiyathandwa mina, oh ngikubani, obayethe, yeah. Obayethe, obayethe, ochichi. Yeah. Bayethe, obayethe, ochichi. Yeah. Bayethe, obayethe, mina ngiyathandwa, mina ngiyathandwa, ngikubani, obayethe, amaZulu ayangithanda mina, awuyathandwa, nawuyathandwa, obayethe, obayethe, asithi, oh yeah. Bayethe, obayethe, abayethe, obayethe, mina ngiyathandwa, mina ngiyathandwa mina, obayethe, abayethe, nawuyathandwa, nawuyathandwa, ngiyathandwa mina, ngiyathandwa mina, obayethe, bayethe, obayethe, Nkosi yami. Baba egameni likaJesu elinamandla, uNkulunkulu olungileyo, sithanda ukubonga umnikelo ovele ebantwaneni bakho. Busisa ke Nkosi nala uyosebenza khona. uNkulunkulu onamandla ubusisa onke amaplani ebandla ngegama likaJesu we pray. Amen. Wanikula. Holy. Seated in majesty. Akekho njengawe. You alone are Siyabonga seated in ekuseni. righteousness. Glory Siyabonga belongs to Nkulunkulu wethu. you, Lord God Almighty, and His Siyabonga Jehovah Sebaoth. Uyikho konke, Thank you, Nkulunkulu wethu, Jesus. in our lives. Thank you, Heavenly Nobody Father. like you, Lord. Namanje ekuseni. Nobody like you, Lord Jesus. Thank you, Lord. We can search all over, Lord God Almighty. Thank you, Jesus. Awulinganiswa, We bless you. awufaniswa wena. Kuwe Thank you, wedwa Jesus. uNkosi uyabusa. Amen. Samile ngezinyawo. Always uma sihlanganyela, we get an opportunity to pray for one another. That's why lo nkulunkulu wanikeza ulwandle umkhawulo is the same God ongafaka umkhawulo eyintweni ebhekene nempilo yakho. We fighting different things every day. Uvuka ekuseni wenze konke njengoba umama Bukhwani bekashare, just when you need to take the next step, something now ungayi-understand yenzeke, but you want to thank God for umusa wakhe. I want you to touch the hand of the one next to you. Kwabasivakashele namhla kule sonto, asisabi ukubambana. Amen. And emva kokumbamba umtshele ukuthi you look good. Amen. Uyasmile nawutshela umuntu ukuthi you look good. Amen. As you touch somebody, as I touch my brother and I touch my sister, I'm saying if my brother is in trouble, so am I. Hallelujah. If my brother is facing a mountain, that's also my challenge. So sibambe leso sandla, maybe it's a hand that needed your hand to touch. Baba, ekuseni egameni lenkosi yethu Jesu. As I touch my brother and I touch my sister, we contend and fight and battle with a lot of things eziconfront impilo zethu emakhaya, abantwana esibakhulisayo, abalingani bethu esahlangana nabo ngothando, esingazi ukuthi sekwenze njani manje. But as I touch my brother and my sister this side, Father, I want to thank you ukuthi you are bringing back the hope of a better tomorrow, a hope yokuthi nakuba kubheda ngeke kuhlale kunje. Namhlanje ekseni, Inkosi, I pray for each and every hand ebambe lesa sandla. Nasa lesa sandla bese siphelelwa ithemba, nasa lesa sandla sinembuzo esingazi ukuthi soyiphendula sithini, but this morning I speak hope to that hand. I speak life to that hand. I speak resurrection to that hand. Sithi umoya wavusa uKristu kwabafileyo awuphakame at those hands that are joining each other, ubuyisa ukuphila, ubuyisa amandla okuvuka kwabafileyo, so that each and every dead thing in your life, each and every dead thing in your life is coming alive. Even those dreams ebesekafile ayabuyiswa, nalola thando obeselipholile luyabuyiswa, nalawa amandla ebesekahambile ayabuyiswa. As we touch each other, we are saying sibamba izulu ngezandla. Baba, I pray for your children this morning. I say sazohlala phansi silalele izwi lakho. Take charge, Spirit of the living God. Take charge, moya wamandla, uzibonakalise empilweni zabo ngamunye ngamunye, in the mighty name of Jesus. Ibandla lonke lithi amen. It's a pity the teenagers are not here. Ngivukele ubufakazi namhlanje ukuthi 1997 kwakuJanuary ngeyi-14, ngikhumbula kahle, ngeyi-13 14, kwakuyiviki lokuvula kwezikolo imvuselelo. I was going to do standard 8, standard 8 leso, standard 9, JC, bekusese JC, junior certificate. I was 17 years of age in the dusty streets zasePhola. Kwakunemvuselelo ebanjwe khoneni lestrat sasekhaya. I even remember nomfundisi wayeshumela lapho, ubaba Elijah Khomo. Bengikhulele ekhaya, bengikhulele ensindisweni, but that day izwi lahlaba inhliziyo yami, langikhombisa ukweduka kwami, and that day I gave my life to Christ. Abangani bami bengibashiye esikolweni nasiphasa the previous year siya to the next standard, bangigcina ngiwumuntu ofana nabo, but the next day I was going to join them at school being a new creature, ngizelwe kabusha. Amen. And why I say I would have wished the youth will be here, some of them very soon, or we have the youth, we have the teenagers. The teenagers, soon they'll be coming to that age as well. Uma ngamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, bengazi, I did not have all the answers. Exactly as I'm standing here even today, I don't have all the answers. But there's one thing I became sure of, ukuthi impilo yami ngiyinikele kuJesu. Into ababasifundisa zona, sometimes I have conversations nabothisha naba-leader wama-youth. They share with me izinto ababafundisa zona. I was remembering there is one teaching engayibamba, Blessing Ntuli, ngayibamba ngisesemncane, ngisanda kusindiswa. Kwakushumayela umfundisi uMaphalala, ashumayela athi, "Don't go," athi, "Don't play in the enemy's camp." Ashumayela ngoSamson, abala ukuthi uSamson izinto eziningi azihlula, and I had, kunezinye izinto, kunelizwe lifike lihlale kuwe and then it becomes the pillar of your faith. Brother Steve, that word became a pillar of my faith. Kusho ukuthi I was curious. Bengikhulele, ngike ngabaxoxela abazalwane, ku-tradition, bengilifunda iBhayibheli because ngangikhulele ku-tradition yabantu abaphikisana ngeBhayibheli. That's why uma ngithola abantu bafuna ukuphikisana ngeBhayibheli, ngivele ngisuthe, ngoba ukuphikisana akumikisi indawo. That's why noPaul athi nikugweme ukuphikisana. Mina nawufuna siphikisana, I just walk away. It doesn't help me, especially ngento zesonto. Even those questions, kunama question ebengiwa-enjoya wabantwana bami abompumi nababuzi, bathi nasiyobathengela icathulo, but manje mayela uNkulunkulu naye nazo icathulo, uNkulunkulu uyazigqoka icathulo, akangcole ezulwini. You see, I enjoy, I entertain those questions, but if sihlala phansi siyi-youth siphikisana ukuthi mhlambe sibuze those questions, nawe wazi ukuthi angeke ibe nempendulo, as if it is material to your faith. Kunama question noma ungathola answer yakhona, angeke ikusize nganext. But there are questions like, "How can I know God more and more?" Ngoba ithi iBhayibheli ukumazi yena kukuphila okuphakade. So umfundisi uMaphalala that day, he shared a story, he shared upon this verse, "Don't play in the enemy's camp." Uma ethi, "Don't play in the enemy's camp," he spoke about impilo kaSamson. Wabala ukuthi uSamson wa umoya kaNkulunkulu, ngoba wayekhethwe uNkulunkulu, umNaziri. Izimpi eziningi, 99% yazo azilwa, wazinqoba. Wazinqoba asezweni lakibo, wazinqoba esesigangeni. But the day aya eGaza, the day aya eGaza ayohlala alale noDelilah, that's the day bamkhipha amehlo. That's the day it led to his death. At you see na, umntwana kaNkuluNkulu, you can play everywhere, hayi in the enemy's camp. I've got a brother in Pietermaritzburg, no, seThekwini manje. Is also one powerful child of God. We were students. Ngelanga wangilanda erumini, bebambiza Brother Matita. Wathi, "Brother Matita, cela just after 2 minutes nangiceda ukuphuma la, ungilandele uze erumini lami." Ngathi, "Why?" Wathi, "No, usheshise mfowethu, ngiyaphuma." Ngathuka nami. Wathi, "Uphatha incwadi, uphatha ibhuku, noma ibhuku iliphi nje, thatha ibhuku ungilandele just after 2 minutes." Hey ndoda, kwenze njani? I hope you'll see this because it's a testimony yokuhlala kuNkulunkulu nokulwela ivangeli lakho. I took my book, ngathatha neBhayibheli. Angisho angazi uthe uthathe noma iliphi ibhuku nje, thatha. Ngathatha neBhayibheli. I went into his room. Nangifike ngikokota, uthi kuvuliwe. Nangivula, there was a girl in his room and azange ajampise. Wathi, "Lo dadewethu yambona?" Ngathi, "Ya." Wathi, "Lo esifunda naye man e-university banamaklasi amakhulu. Sometimes you are almost especially kunalama course eniwathatha mhlambe ni more than 100 anazani." I could see that lady, she was one of our, that girl, she was part of our class. Nangifika laphiyana wathi, "Usufikile mjomani? Hey man, usebenzile man, vele bengilinde wena ukuthi siyokhuluma ngaleya." Vele the way akhuluma ngayo kwakose ukuthi sinaye siphume sikhaphe lo ntombazana ahambe, simkhombe emzana. Then nasifika, nasidlule student center, usisi wahamba kukuya emzana, sekusafe. Nasijika sibuya, wathi, "Mfowethu, ngisizile." Ngithi, "Kwenze njani?" Uthi, "Lo muntu ngibone athi thushu emnyango." Don't play into your enemy's camp. I'm talking to young people. Usathane akayifuni lempilo ephilayo. Uma bekuya ngaye, ngabe udakiwe la ukhona. Kuba bekuya ngaye, ngabe udla ama drugs la ukhona. And then ningazisuli ke nina abadala as if nina you don't come across these things. We do nasesikhola, we don't play into an enemy's camp. Asilalele enkambini kaSathane noma sekwenzekeni. Haleluya. Noma sesibadala, Mam Rachel, umbishop Masihlangu waseCarolina wathi abantu abadala noma sekadondolozela aba la ku queue yokuyothola ini, umndende, isasa, uthole esinye elinye ikhehla lincinzela isalukazi ilihlo. Ngathi, "Hayi Mahlangu." Wathi, "Hey, awudlali wena." Uze umuntu athi sakuditshisana. Sigijima with the series of teaching. I'm so glad namhlanje we've got a child of one of my friends esihambe ibanga elide nabo e Church of Jesus Christ. He was there nasemngcwabeni kababa uMbuyane. He's here with us. Ngiyabonga Nkosi ukuthi ube phakathi kwethu. Thank you so much. Amen. Tshelile bazalwane, imingcwabo don't undermine it. Amen. It gives us a chance to reach out. But ke I'm glad ukuthi ukuba khona kwethu it raise curiosity ukuthi ake ngiyobahlola. Amen. And siyabonga. And he told me ukuthi from here he'll be going to see. Please greet your father for me. I remember, tshela ukuthi ngikhumbula izitori zakhe ezimnandi ayesixoxela zona nesonogwatsho wavithiza imoto. Ubaba wakhe wakasixoxela athi, "Indlovu, ungakholwa kunzima. Ngakholwa kunzima. Ngathenga imoto entsha i-4.2 iChev." Bazi ke ngaleso sikhathi kwakwaba nama 4.2, nakhumbula bakhona bakhumbula ama 4.2 iChev. Yayine engine enkulu, one of the most powerful cars. Kuthi wathenga i-4.2 Chev, wahamba waya enyangeni, yafike yayisebenza. Seyisebenzile. Uthi wahamba naye yayolala ekhaya. Uthi asangilalelanga ebusuku before ngizoyimikisa enyangeni. Ngathi le moto akumele ngihambe ngayo ngakayimikisi enyangeni. Uthi ngakusasa imikisa enyangeni, inyanga yayisebenza. Uthi nabuya ekhaya, uthi wabona unogwaja. Uthi athi nanginogwaja, uthi ngimshayise. Ji ji ji. Imoto yavithizwa amatshe le ngaphandle. Kwakosi izodonswa ibuye enyangeni. Sengikhulumela nini enithanda izinyanga noma senikholwa. I used to love his father. We used to share very, nafika vele uyamoza une-story. Indlovu, hayi kuhle ukukholwa, and then size sonke sifinyelele ebunyeni bokukholwa nasebudodeni obupheleleyo, ekumazini uKristu esilinganisweni esiphelele esinguKristu Jesu. That's Ephesians chapter 4 verse 14 and verse 13. Size sonke sifinyelele ebunyeni bokukholwa. Our biggest challenge, bathandekayo, as we are all sitting here, we are at different levels. And my wish as the shepherd and as the teacher of the word ukuthi sonke size sifinyelele ebunyeni bokukholwa. Angingadluli lula. I want to thank everybody who was there yesterday. Hey, benibahle bazalwane. Enhle, sengicabanga ukuthi sinande siyenza le mcimbi. Azalwane bala ekhaya, bona ukuthi baba bahle njani akunemcimbi. Hey, hayi, benisihlaphile. Shout out for amajimbos, shout out. Yo, they were beautiful. Hey, thina bobaba siba conservative nyana, mara sizonizama ngelinye ilanga. Sonizama. Naningangikhola, ngakungayisho ngelinye ilanga sasabhekele. So shaya into engasuki phansi. Imagine ubaba uZitha afake ibherente ebovu nembe eliyellow nembe eli screaming green elishayinayo. Mina leso sikhathi ngiyobe ngifake ezipurple. Yeah. Ne fire engine red. UBratashe yena sowuqalile. So I'm telling you. So you were very beautiful. I was surprised ukubona abazalwane bethu baseGoli babuyile namhla. We left very late, izulu belina and everything. And then abazalwane abaningi, you are here nabogogo. I was surprised when I got here. And if imvula beyina ekuseni, to me angikuthathi lula lokho. It tells me ukuthi you not only love this church, you also love God more. Amen. And I don't take it lightly. And my wish ukuthi sonke sonkana njengoba sila sifinyelele ebunyeni bokukholwa. Ukufinyelela ebunyeni bokukholwa bakithi is also to have the same understanding. Number kithi, and i same understanding yile ekwazi ukuthulisa nemsindo evelayo. Nenamba kithi yile enokhona nokuthi ivimbe certain behaviors ezingaba khona because we are now sisebunyeni bokukholwa. And today I'm inspired ukukhuthaza abazalwane from the book I read in the book of John chapter 20. Yesterday I broke my spectacles and then I couldn't get them. Actually beyangakaphuki. Nabathi bathe nabathi bawa set up kahle, they broke them. So I could not get them. Kanti it is an opportunity from God. And that opportunity ukuthi ngibona ukuthi okay, musinya khona ukufunda. And honestly bazalwane, I could not even read the Bible, but I can read. I can read. I was surprised. Actually, ize yabona na uXolani or besibheke something izolo and then wathi sengiyamtshela ngithi yazi ama specs wamaphukile, and then but I've realized that I can read even now nasiku. Annual AGM. I was even able to read. He says, actually ngimangele manje ngoba mina I can't read those numbers, and when you read them on TV. Hallelujah. If be kulesa sikhathi sese Sunday school, bengizothi amehlo am avu umthwalo wezono zam amehlo avu umthwalo. John chapter 20, we're reading from verse 1 up to where I'll tell you to stop. I want you to notice there are three characters. I want you to notice their action. Ninamba git? I want you to notice, that's why I'm going to speak in a didactic ngendlela yokufundisa namhlanje. Sikhuluma ngokufinyelela ebunyeni bokukholwa. It's a story that is written by John in his book. uJohn, uzonothisa ukuthi uJohn, when he wrote incwadi kaJohn, uJohn uye oza nalento yokuthi akakhule yena, nginciphe mina. Niyakhumbula usho njalo? And uJohn, he tries by all means ukuthi yena abe invisible so Christ will be visible. So, angazi uba ngizwa abazalwane. UJohn uthi yena akanyamalale, kubonakala uKristu. Ngathi ungatshelwa seceleni kwakho ukuthi nyamalala, sibone uKristu. Asifuni ukubona wena. Amen. Yes. Sifuna ukubona uKristu. Amen. Kuphi? Kuwe. Ninamba kithi? So uJohn, that's why in the whole 21 chapters, is it 22, 22 chap 21 or 22, 21 chapters encwadini kaJohn, uJohn, he makes sure ukuthi yena akaveli, even akazibizi nangegama la ekhona khona. Uthi lo munye umfundi uJesu amthandayo. Apho abazalwane abazozidescribe nabathi ubani, ngathi nguBra Steve, ngithi ngiyilo mntwana kaNkuluNkulu uJesu amthandayo. Angazi uba ngizwa abazalwane. Unciphe wena, kunciphe wena, kunciphe ukuzazi, kunciphe ukuzikhona, kunciphe ukuzibona, bonakala uJesu. Somebody say, "Vela Jesu, bonakala Jesu," because sometimes into emephakathi kwethu noJesu akusiyi noNkulunkulu, akusiyisono, ubuthina, ubumina, the trinity of the flesh, me, myself and I. Abangiboni, abangizwa. Haleluya. Sonke bathandekayo, uJohn uma ebhala, he refuses even to mention his name. Uzoyizwa kakhulu kule ndaba because he is very active kule ndaba. Bratash, he's very active, but he refuses noma sekunethuba lokuthi kuvele igama lakhe, he refuses. Ninamba kithi? Somebody say, "Refuse." Hallelujah. We need to refuse sometimes. Asikhona ukwenza into zikaNkuluNkulu ngoba indaba isebuthineni. Enzathi ngiyayenza bangihleke, that's about you. Enzathi ngiyasukuma amagama abaleke, ngibe yisilima. Namba kithi? Hayi, lento ayenzelanga mina, yenzelwe bona, because you are looking at yourself from the eyes of the flesh. But in Corinthians chapter 5 ivesi lika 17 ithi umuntu asamazi ngokwenyama, ngoba uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Number it, we refuse to see you from the eyes of the flesh. John refused to be known by his flesh, but he wanted to be referenced. Noma aziwe ngoKristu. Amen. Tshumayelo leyo yangelinye ilanga. Kuthi ngaziwe ngoKristu. Yes. Hallelujah. Amen. Athi uPaul uma esekhuluma athi akusasiyimi ophilayo kepha uKristu, athi lokuphila engikuphilayo ngikuphila ngoKristu okimi, ngoba akusaseyimi ophilayo, uKristu ophila kimi. Ninamba kithi. So sometimes kumele uKristu agcwale aze athi uma ekhuluma uPaul etshela abazalwane baseGalatia athi nginezinseka, I've got pain, I've got ama-pain wokubeletha. You ask any woman, she'll tell you it's a very painful experience. Athi nginalawo ma-pain ukuze uKristu aze abunjwe phakathi kwenu. Uma ungumntwana kaNkulunkulu, Christ must be formed in you. Uma uKristu ebunjwa kuwe, ezinye izinto ziyakhithika. Uma uKristu ebunjwa kuwe, ezinye izinto don't matter anymore. Ukuthi uyilo mfundi obekalala esifubeni sikaJesu, bekumele athi mina John lo, anikhumbuli lela la ngingena leya mama wangithola ngilele esifubeni sikaJesu, lo owayezogeza uJesu, ngaze ngathi mara uJesu akaboni ukuthi lo yilo mama wasestradini na. He says lo mfundi uJesu amthandayo. Hallelujah. That's a challenge on its own. Mara siyilapho mamothi, yazi vele iBhayibheli liyangirareja, ngafika evesini eli-1 livumbulula amanye. Amen. Yeah, right, sifundele nkosazana. Amen bazalwane. Chapter 20 verse 1. Ifundeka ngalendlela bathandekayo. Kwathi ngosuku lokuqala lweviki uMaria Magdalena wafika ethuneni ekseni kusemnyama, wabona itshe lisusiwe ethuneni. Khona wayesegijima waya kuSimon Petro. Wo, wafika ethuneni kusesenjani? Semnyama. Wafika ethuneni. Amen. Nayithi wafika ethuneni, fana ake ngikuchazisele kahle. Wafika e-LTM. Nakalapha egeyidini wabona iminyango ivuliwe. Wagijima, azange asangene. Angisho kusesemnyama. Amen. Kumele iminyango ngabe ivaliwe. Uthola iminyango ivuliwe. Ithi wagijima. Amen. Wayobiza uBratash. Eish. Wathi ithuna iminyango ivuliwe. Azange achecke ukuthi or kunoboys uvulile. Ninamba kithi. Nisesenami. Amen. Ngifuna kunezinto ngikokotela ipikiri, ngithi I'm going to speak didactically. Ngiyafundisa. Nasi isipikiri sokuqala. Itshelo seceleni ithi lo muntu, lo mama zange acheck. Lo mama zange enzeni? Ithuna ulibonile lona? Ulibonele njani? Itshe lisusiwe, livulekile. Ilitshe lisusiwe. Yes. Ithuna livuliwe. Khona wayesegijima waya kuSimon Petro nakuloyo mfundi omunye uJesu amthandayo. Oh, nayi indaba yami. Waya kubani? Waya kuSimon Petro. Nakubani futhi? Nakulowo mfundi omunye uJesu amthandayo. Hey man, le ndoda izibiza kamnandi. Yiye ebhale la. Ithi waya kuPetro, azange athi ukuze phela naye abaluleke kule ndaba athi, wafika nakimi. Wangithola ngisagcoka amabhijama. Ah, uthi nakulo mfundi uJesu amthandayo. Niyakhumbula ngalo mfundi uJesu amthandayo. Amen. Uye lo John. And then Wathi kubo, bayisusile inkosi ethuneni, asazi lapho bayibeke khona. Ungenile ethuneni lo mama. Ungenile ethuneni class. Maruthini? Uthi bayisusile inkosi. Marujike kuphi? Egate. Right. Marubatshela izindaba ezithusayo. Amen. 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 So ithi ngunumber, tshelo seceleni ukuthi unumber 1 lo. Ni number kithi ne? Ithuna livuliwe, iqiniso ne? Ngakho wayesephuma uPetru nomunye umfundi beza ethuneni. Beze ethuneni, right? Bagijima bobabili kanye kanye. Bagijima boyi-2, mara uPetru besekamdalanyana. Bese lo mfundi uJesu omthandayo bekaseseyang. Kwasekwenzekani? But kepha umfundi omunye wagijima kakhulu kunoPetru, wafika kuqala ethuneni. Elunguza wabona indwangu zelineni zikhona, kepha akangenanga. Wow! Basuka boyi-2 bagijima. Ngifuna uhambe nami ne? Uma begijima ithi iBhayibheli nabagijima lo ngobuyang wamshiya uPetru. Wafika kuqala. Wadlula la lo mama bekame khona. Nakhumbula mama yena ujikephi? Yena wadlula. Amen. Wafika ethuneni elivuliwe. Ngifuna uyiphinde mama, ugcine la ithi kwepha akangenanga. Ufikile ethuneni, ungenile. Uphelele phi? Emnyango. Nakahlola emnyango kunezinto azibonile. Amen. Tshelo seceleni to number 2 lo. Amen. Unumber 1 wethu ubani? Yiloya uMary. Ojike egeyidini. Amen. Unumber 2 ufike wama emnyango akangenanga. Ikonje bani? Yilo mfundi uJesu amthandayo. Ngicela ubheke seceleni ukuthi akusuwe nje. Akusuwe nje. Siyaqhubeka nendaba yethu. Amen. And then Elunguza wabona izindwangu zelineni zikhona, kepha akangenanga. Siyam underline ukuthi akangenanga. Kunezinto azibonile mara akakangeni uma emnyango. Khona wafika noSimon Petru emlandela, wangena ethuneni. Wow! Lo abam overtakeile. Fike Wafika naye. Amen. Nakafika wenzani? Wangena. Qhubeka. Wabona izindwangu zelineni zikhona, neduku ebelisekhanda lakhe libekiwe lingekho endwangwini zelineni, kepha lisongwe lilodwa kwenye indwangu. Amen. Phinda uyifunde sisi. Amen bazalwane. Uthi neduku elalisekhanda lakhe libekiwe lingekho ezindwangwini zelineni, kepha lisongwe lilodwa kwenye indawo. Amen. Amen. Khona wayesengena nomfundi omunye ofike kuqala. Sizoyifunda kamuva leyo. Amen. Yeah. I see three people here bazalwane. And bonke baphethe iqiniso. But bonke baphethe ama piece weqiniso. Ni number kithi. Ubani bekaphethe iqiniso eliphelele? Yilo ofika wenzani? Usho ukuthi bekanamanga lo othe inkosi bayithethe. Bayangenamanga. Mara bekakubone konke. I want to tell you bazalwane ukuthi njengoba sihleli la kunabazalwane abalibonile litshe lisusiwe. Baphelela lapho. Kunabazalwane esebathi baliboni sebayitholile imessage yokuthi litshe lisusiwe, beza bagijima. Abanye ba overtake abanye. Uma beba overtake nabafika bafike bama emnyango, azange bangene. Kunezinto abazibonile, bazibona izindwangu ezazibophe uJesu, baphelela lapho. But kukhona labengibathandayo abathi noma be-overtakiwe mara nabafika makhaboshana, nabafika haleluya, babathola bamile emnyango. Nababathola bamile emnyango, laba bathi, "Hey, vele kunjalo." Laba bathi, "Asifuni ukutshelwa basemnyango, sifuna ukungena sizibonele thina." Inkinga yamakholwa, amakholwa athi noma sekabonile angaqhubekeli phambili. Haleluya! Amakholwa azokwaneliswa ukuba semnyango. Ithi naka ithi ngiyamthanda uPetru bakithi, ngoba iBhayibheli lifair, lithi uma lo mfundi othanda uJesu afike ama emnyango, kunezinto azibona. Hallelujah! Please put that verse back. Verse, I think it's verse where Peter and the other, no, verse 7, if I'm not mistaken. Yeah, verse 6. Khona wafika noSimon. No, let me, yeah. Then Simon came. No, go back, verse 5. Elunguza wabona izindwangu zelineni. Lo omemnyango uyalunguza. Kepha akangenanga. Kunento ayibona. Yabo, uma uJesu engcwatshwa, watantelwa ngendawo zindwangu zelineni. That's number 1. Bese number 2, ubuso bakhe ubuso bebabuvala with a separate one. Ukwabona umoya umuntu eshonile, they close him. Ninamba kithi uma umuntu elimele engozini, they don't close him, bamvala up to here. Ninamba kithi, which tells you kungenzeka sowufile, but wena nawusabona kusavuleke kanje, ungenzeka ukuthi usaphila. But once bamvala nobuso, it tells ukuthi he's gone. Ninamba kithi, so that tradition was there ka-Israel. Uma umuntu efa, bebamtantela ngelinen up to here entanyeni, bese la there is a handkerchief ebebamvala ngayo. That's why about the children of Google, you can Google and look for the Shroud of Turin. Angazi abafowethu bangangitholela the Shroud of Turin, the image. It's gonna izobasiza nje kakhulu abazalwane. Kuthiwa le lapho elavala uJesu ebusweni. You can just go to the image part of it. Le lapho elavala uJesu ebusweni, kuthiwa bathi lisesekhona. Bathi libekiwe eTurin, kunendawo kuthiwa seTurin eItaly. Bathi lisaveza amaphadi wobuso bukaJesu. They are trying to preserve it. They call it the Shroud of Turin. UJesu, uPetro njalo uma engena loya ubone net lento ebezitantela uJesu up to here, which does not give you the full picture. Kusho ukuthi noma sowufikile, sowusemnyango, you don't have the full picture. Ninamba kithi, and then uPetro lo abam overtakeile, uma efika, ithi iBible wangena. Nakangena azange abone just lezindwangu kuphela, wabona nale shroud or that handkerchief. And nakayibona, wayibona ukuthi ayikakhithikeli phansi. Ithi wayibona isongiwe kahle, yabekwa ngasenhloko, which shows ukuthi lo muntu uma evuka la uthole nethuba lokuthi ayigoqe, ayibeke. Angazi or bangizwa abazalwane. Kunezinto zikaNkuluNkulu ongeke uzibone until that's why iBhayibheli lithi size sonke sifinyelele ebunyeni bokukholwa. Uma singakafinyelele ebunyeni bokukholwa, siyolwa nabantu abame lapha egeyidini and they are telling the truth. Bayiboni angijikisi. Uma singakafinyelele ebunyeni bokukholwa, wena ophelele lapha egeyidini uzolwa nalabo abasemnyango abathi, "No, kukhona naloku okugoqiwe, kukhona nalamalineni." Wena uzobaphikisa ngoba uphelele kuphi? If bengila ngikhonza khona, bengizothi babuza abaseceleni ukuthi uphelele phi wena, ngoba that's the key question, bazalwane, yokufika ebunyeni bokukholwa. Uthola umuntu uyakhonza, mara usasaba amadlozi. Umbonile uJesu, mara kunezinto angakaziboni. Haleluya! Thola umuntu uyakholwa, mara akawuthembi umthandazo, ngoba uphelele lapha. Laba bamtshela ukuthi kukhona lokhu, kukhona lokhu, uyabaphikisa, noma angabatsheli ngomlomo, ngenhliziyo uthi bazenza ngcono, ngoba yena ufike wami emnyango. Apha amakholwa azongena deep. Get in, get inside. Ngiyamthanda. Hey, ngikubrikile mama, ngathi ungajaheli kuleya, sengifuna uye kiyo, ngoba uPetru uthe nakangena kwaba nezinto azibonayo, le two ebekagijima nayo angazange azibone. Sometimes i-frustration, mama uNtombela, yakamfundisi, ngoba kunezinto ayibonile afisa umama uNtombela azibone, mama uNtombela akaziboni, uyakwata. Khona wayesengena nomfundi omunye ofike kuqala ethuneni, wabona, wakholwa. Amen. Ha! Then the other disciple who came to the tomb first and did not get in, after uPaul angenile, that mfundi, that disciple who came in first, after Paul had come in and seen those things, he went in as well. Wazibona izinto ezibonwe uPaul, and angifuna u-underline, he saw and believed. Kunabantu abangeke bakholwe until bangene babone. Angazi noma ngingathi kuwe, ngena ubone. Usebenzisa kabuhlungu ngoba ukangeni. Amen. Amen. Yes. Ubalabala kangaka, awukangeni. Uhluleka ukukhuleka kangaka, awukangeni. And ngiyamthanda uPetru, ngoba ngokungena kwakhe Petru kwenza ukuthi naye lo bekasemnyango angene. Kunabantu abangeke bangene ngenxa yakho, ngoba wena ukangeni, but nawungangena nabo bazongena bakholwe. But because awufuni ukungena, wena ucabanga ukuthi usiza izinto zakho, kanti wena kahle kahle kunabantu abavimbile. Size sonke sifinyelele ebunyeni bokukholwa. Ubunye bokukholwa busho ukuthi don't talk, keep quiet until ungene, ngoba ungakangeni uyokhuluma izinto ezihafu, uyokhuluma izinto ongazazi. Wangena uPetro. Uma engena uPetro, ithi iBhayibheli, uma engena uPetro, nalo mfundi obekasele emuva ngenxa yokubona uPetro ngena, wangena na. This church will never go anywhere uma kusesenabantu abamile emnyango bangangeni. Haleluya, haleluya! Hlalani phansi, hlalani phansi, sit down, ngoba ayikapheli le ndaba, ayikapheli le ndaba. Wangena, wakholwa. Hey, ukungena kwaPetru kwenza izinto ezinkulu. Ukungena kaPetru kushintsha indaba, ngoba ukungena kaPetru kwenza nalomfundi asazobe bekasaba ame emnyango athukile, angazi ukuthi uzothini, mara ukungena kaPetru, haleluya, kwamnika isibindi. Wangena naye, nakangena wathi, "Hayi musi, mina bengibone lokhu kuphela, nali nale duku." And he believed, and he believed. After he believed, waphuma ke. After he believed, waphuma ke. Mara konje sithe bayingaki labantu? Bawu-3. Akasibona ukuthi ukungena kukaPetro yini omunye umthelela wako. Ithi ngokuba bebengakawuqondi umbhalo wokuthi ubefanele ukuvuka kwabafileyo. Base bemuka abafundi baphindela kubo. Wo le-two engenile. Amen. Yajika yabuyela emuva, seyotshela abanye, iyokhuluma ngesibindi. Nina bakithi, and uma iyokhuluma ngesibindi, ithi iBhayibheli, ngazi bana mabazalwane mandarabakasho rindere bobo sakasha. Haleluya! Kunomama osele oqale le ndaba. Haleluya! Asizokuthi yena uphelelaphi. Kepha uMaria wema ethuneni ngaphandle. Wema kuphi? Ethuneni ngaphandle ekhala. Esakhala Wo, kunabazalwana bame ngaphandle, bayifisa lento. Ngenzeka uwe. All you need is to take a step. Funda, mama. Esakhala walunguza ethuneni. Wo, so wenza lento eyenziwe yilo yamfundi, soyalunguza manje. Wabona izingelosi ezimbili zembethe okumhlophe zihlezi, enye ngasekhanda nenye ngasezinyaweni, lapho isidumbu sikaJesu besilele khona. Zona-ke zathi kuye, "Mame, ukhalelani?" Wathi kuzo, "Bayithathile inkosi yami, futhi angazi ukuthi bayibekephi." Eseshilo lokho waphendula wabona uJesu emi, kepha wayengazi ukuthi nguJesu. UJesu wathi kuye, "Mame, ukhalelani? Ufuna bani?" Kepha yena ethi ngumphathi wensimu, wathi kuye, "Nkosi, uma umsusile, ngitshele ukuthi umbekephi, ngiye ngiyomthatha mina." UJesu wathi kuye, "Maria." Waphendula wathi ngesiHebheru, "Raboni," okunguthi mfundisi. UJesu wathi kuye, "Ungangithinti, ngokuba angikenyukeli kubaba, kepha yana kubazalwane bami ubatshele ukuthi ngenyukela kubaba noyihlo, ngenyukela kubaba noyihlo, kuNkulunkulu wami noNkulunkulu wenu." UMaria Magdalena weza wabikela abafundi ukuthi, "Ngiyibonile inkosi." Wow, ngiyibonile ini? Inkosi. Ekuqaleni bekabona ithuna. Haleluya! Wajika endleleni. Bapha abazalwane abazothi noma izimo bezibajikisa endleleni, kepha ngenxa kaPetru babuyele phakathi, bangene, bese baphume nobunye ubufakazi bokuthi, "Ngiyibonile inkosi." Wathi Ukuba waphelela lapho, beyangeke ayibone inkosi. Amen. Haleluya! Wathi Haleluya! Namhlanje I want to challenge the church ukuthi ungami la ume khona, move in. Angazwa nabazalwane bangizwa na? Uthi uJesu, "Phonsana ekujuleni." After abantu sebashilo ukuthi, "We have fished the lake dry, hey, lana sidobile Jesu, akuveli next," but wathi, "Phonselana ekujuleni." Ngenzeka wenzile, siyaphakama sima ngeenyawo. Ngenzeka wenzile, kepha it's not enough. Ngenzeka wenzile. Maybe akufinyeleli enhle kuzuthi lento yokukholwa yikho, ngoba ngithi ngiyibonile ngeza, mara lokho engikubonayo ngathi lokukholwa yikho akukho. Mhlawumbe sowufuna noku-add okuthile. Your problem kungenzeka ukuthi ujike vele ithuna ulibonile livuliwe, mara ujike laphi? You've seen half of the truth. Mhlawumbe into ekufrustrateayo, ufikile emnyango wahlola kodwa ukangeni. Ntungo sazongihlabulela ukuthi indawo isekhona. I want to pray with some people this morning abathi, "I want to experience, ngifuna ukuyibona inkosi. Angisafuni ukubuyela ngithi lela sonto hayi kumnandi. Sengifuna ukubuyela ngithi ngimbonile inkosi." Ngoba abajike lapha elitsheni yilaba bathi, "Yabona LTM kumnandi, yabona LTM ziyabuya, LTM banombono." Mara namhlanje size sonke sifinyelele ebunyeni bokukholwa nasebudodeni obupheleleyo nasekwazini inkosi esilinganisweni esikhweleleyo esinguKristu qobo. I want to pray with somebody othi, "I suspect ngathi ngisuke ngagcina ngame emnyango, but today I want to go deep. Today I want to go deep in prayer. Today I want to go deep in the power of the Holy Spirit. Today I want to go deep ekumazini." Athi uma ekhuluma athi sifinyelele nasekumazini. Hallelujah. Sifinyelele kuyazini inkosi. Sifinyelele where everything's are being broken. Sifinyelele lapha amakholwa azothi, "Ngifuna ukumazi lo Kristu akhala ngaye uPaul," athi maye, athi konke ngikwenza indiva ngenxa yobukhulu bokumazi, athi ngimazi yena, ngazi namandla akhe amvusa kwabafileyo, hleze nami one day ngokwazi lamandla ngiyofinyelela ekumazini. Size sifinyelele ebunyeni bokukholwa. Sidonsantonsana nje, asikafinyeleli ebunyeni bokukholwa. Uyangena uyaphuma, uyangena uyaphuma, awukafinyeleli ebunyeni bokukholwa. Ngiyamthanda uMary. She knew the people ebekumele aye kibo, noma sebam overtakeile bangena kuqala, azange akwata athi, "Ya, nizenza ngcono, nitshelwe yimi, mara seningena kuqala." I like it ukuthi ekugcineni wathi, "Lento abayibonile nami ngifuna ukuyibona." May the Lord bless you, bafowethu nodadewethu, bomama, bogogo, bantu abami enze ngaphambili. May the Lord take you to the next dimension. May the Lord take you to the level la uzomazi khona. May the Lord take you to the level la umoya oyingcwele uzokhuluma izinto kuwe. May the Lord take you to the level la na uzokwazi ukuyibiza ukuthi ngilo mntwana kaNkuluNkulu, uNkulunkulu amthandayo, where you move from yourself. Shikabasatha ribashanda rabusa. Abafowethu basazosondela, izani bazalwane nikhulekelayo, besazokhuleka nani. I want to pray first. Cela niphakamise izandla. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu, naba abantwana bakho. My biggest and greatest wish, more than anything, take them to the next dimension, the next dimension, oh Lord, where they'll experience you like never before. Take them inside the tomb. Bayibonele ngawabo amehlo. Take them inside the tomb. Take them into the womb of the gospel. Take them into the womb of the Holy Spirit. Take them, Heavenly Father, into the boiling pot. Lapho bayophuma khona bengasafani nakuqala, lapho baphuma khona bayasho ngowabo umlomo ukuthi ngiyibonile inkosi. Baba wethu onamandla, ekuhambeni kwabo kokukholwa, uma kunento engiyikhulekelayo, shikabasatharabosha eboshandarabababakasha indarabababobosha yikhababobondarabosha. In the mighty name of Jesus, take them, Lord, to the higher level, to the higher dimension where they'll experience amandla akho. I want them to experience your power namandla okuvuka kwabafileyo, ukuze kungabikho nokodwa okufayo kibo, kepha kunaloko, whatever they touch, there will be life; whatever they speak, there will be life. Rikabashandarabos. Let's start praying for them. Let's start praying for them. Mativela, come, let's help them. Let's just start praying for them. Let's start praying for them. Zonko zongaka. Ngicela i-praise team nize la kimi la. Come this side. Selwe we Sondela. Osonkakano Osonkaka. Zamanini yehlise kancane. Just stand, just stand. Salusondela now, baba. I'm going to pray. This is so deep in me. I don't know how to explain it, but my prayer is that may the Lord take you deep inside so that when you worship Him, abantu baphiliswe through your worship. Abantu babona izono zabo through your worship. Abantu inhliziyo zabo zibe soft for God through your worship. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu. Right now, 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 right now. Spirit of the living God, moya wamandla, moya wokuphila, bambathise, bambathise Nkosi. Fill them, Lord. Take them to the next level. Break, Heavenly Father, every stronghold esiyoma phambi kwe-praise and worship yabo as they minister to this church. Baba wethu omhle, let their worship be filled with fire. Let their worship be filled so that, Heavenly Father, they will take us as a church size sonke sifinyelele ebunyeni bokukholwa nasebudodeni obuphelele esilinganisweni esiwuKristu uqobo lwaso. In Jesus' name. Spirit of the living God, fill him, fill him, fill him, Lord. Take him to the higher dimension. Take him to that level. Baba wethu omhle. Take him, Lord. Bokasha, Shikebosa, Ridababosha, Yinderebosa. In the mighty name. Fill him, Lord. Uma evula umlomo, let him speak as the oracles of God. Let him speak the heart of God. Let him speak the mind of God. Robosha, Ribabobosha, Ikabobosha, Ribobosha, Ribababosha, Rikababababandara, Rikabababosha, In the name, in the name. In the name, in the name, in the name, in the name. Robo Shanda Rabosa. Rikarabosha. In the name, in the name. Jesus. Spirit of the living God. Fill him, Lord. Fill him till he wants no more. Take him to the next level. Take him to the higher dimension. In the mighty name of Jesus. Awayisekhona, awayisekhona, ongena, ngena, ngena, ngena nawe, sithi ngena nawe, awayisekhona, awayisekhona, ongena, ngena, ngena nawe, sithi ngena nawe, ngena, awayisekhona, awayisekhona, ongena, ngena, ngena nawe, ngena nawe, ngena nawe, ngena nawe, ngena, awayisekhona, ongena, ngena, ngena nawe, ngena, ngena nawe, useke kuhlatshelwe wena, indawo isekhona, ongena, ngena, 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 sithi ngena nawe, indawo isekhona, oyisekho, ongena, ngena, ngena nawe, sithi ngena nawe, ngena, indawo isekhona, isekhona indawo, ongena, uyabizwa nawe, akhosuhlatshelwe wena, ngena, ngena nawe, awayisekhona, ongena, ngena, ngena nawe, sithi ngena nawe, ongena nawe, awayisekhona. Oh Jesus. Shantala, just 1 minute. Let us give him glory and give him praise. Ruka mashalabaya, Ruba shiale mondaya. You are worthy, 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 you are worthy. Come on, church, come on, church, come on, church. Rima shalababaya. Reba baba baba baba. Give him glory. Give him glory. Give him glory. You are worthy. You are worthy. Igama lakho limnandi. Igama lakho linamandla. Igama lakho liyaphilisa. Ungcwele, ungcwele, ungcwele. We give you glory, Lord. Oh hallelujah. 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 Do not neglect the gift that you received when the elders laid hands on you. Lithi iBhayibheli, fan the flame. Konje ngesiZulu ibeka kanjani? Phephetha, right? Fan the flame. So you have been laid hands on today. You have been laid on hands today. Ungayineglect lento oyamkelile. Kodwa fan the flame ifana njengamalahle. Uma ubasa amalahle mele unande ufika uyenze so. Mele uyenze njani? Ukhwezela umlilo. Mele unande ukhwezela umlilo. Lo mlilo owamkele namhlanje ungawuneglect. Do not neglect the gift that you received. Do not neglect, but fan, khwezela lo mlilo owamkelile in the name of Jesus.